nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha ngiyacela ukuthi usubscribe ukuze nangokuzayo i-notification usheshe uyithole. Cha, angilandi iy'ngane zakwethu, kodwa bengithanda ukusho ukuthi ukhumbule ukuthi ukusubscribe kwakho usuke usiza mina. Nje ukusubscribe lokho kunyusa ipheji, kufaka imali, ngithenga idatha ngiphinde ngibuye ngizochazela wena. Uyabo? Nawe uthola i-knowledge, so siyasizana. So ngiyacela ukuthi uma unombuzo usibuze ungasabi. Konje ngichaze iphupho elithini sengikhohliwe. Ukuphupha umuntu othandana naye engcolile. Usibuzile ukuthi uphupha umuntu athandana naye engcolile. Lokho kusuke kubika ukuthini? Eyi, alikho lihle iphupho elikanjalo. Lowo muntu loyo emoyeni wakhe uphukile, noma ngithi uhluphekile emoyeni. Kungenzeka ukuthi nasemzimbeni nje naye akekho right, isimo sempilo ayikho kahle. Ngingasho ukuthi lowo muntu lowo ngamele esukumele into yakhe eyobona umuntu wesintu. Umuntu wesintu ezwe ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani. Ukhumbule ukuthi ikhona incwadi yamaphupho, siyatholakala ku-TikTok, igama elifanayo naleli, siyatholakala naku-Facebook. Usilandele ukuze uthole ulwazi oluphelele ngakho konke okudingayo. Nemithi yesintu ikhona ku-WhatsApp, uthathe inombolo. Nisale kahle.